Emva kwalengozi eyenzeke sayingane encane. Baba ngikwazi ukuthi ngizwe lutho. Baba ngizwa lutho ngempela emadlebeni. Umile nje phambi komnyango. Le ntombazane yangena phambi kwakho yadubula kodwa ubonanga lutho. Nginesiqiniseko sokuthi ikhona inkinga nayo yena. Ingakho ngizokwazi ukukuveza lokho. Sani, angikwazi ukuzwa ngempela emadlebeni. Akunzima kuphela ukuthi umuntu ongezwe abe umshayeli wendiza. Into engakazi yenze nje. Kodwa Rakhi yini la yenzayo manje? Sivula umnyango ngiyacela phela. Uzovula kanjani sani? Ngoba phela kezwe emadlebeni. Ukungalaleli nje izinto ezishoyo baba kulomuzi kuyicala elikhulu nje. Mangiphambi kwakho ngiphila ngikahle. Konke lokho kungenxa yaThidli. Amazwi kaThixi wona benomthelela kuyona yonke le. Yenza konke obusukunqumile ukuthi uzokwenza. Ngisho emva kokuthola lonke iqiniso, usazoqhubeka uyixoxe nentombazane kulendlu. Ungalenzi iphutha lokucabanga ukuthi ngitekenteke. Thirdly, ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.